Welcome to Diaza Brothers, another episode of Laugh Back mntana masibuseni uthando bafowethu. Bathi la amanzi akama khona phinda ame futhi. Namhlanje sise Msodra eKasi. Bafo? Santumela. Yeah. Sinibingelele. Sinamukele ku Diaza Brothers. uDr M, Dr V, ufather of 12. Yeah, my daughter. Yini father of 12 yebo kodwa. Kunengane ezo-12. Nkosi yami no. Yazala, whenever says there's something that ikondo yami meyibuya manje into engishayini for never to say address. Yeah. Mhlambe nathi sikhombisa support. Especially abantu besimame. Okay. Kune awareness abayenzayo. I forgot the name. But le shando sokuthi kubulaba ingane nabantu besimame like every day kusho about 15 events nje ku reshwe ingane izonini ngo Friday. Yes. Kune strike. Hey madodana. Webafowethu zingwele zakithi. Bafowethu besicela bafowethu ukuthi ningayenzi lento le. Ngiyacabanga ukuthi mfethu ninosisi nino auntie angeke ufise ukuthi ingane yakini idlule kulento le he experiencing the same thing. Exactly. Yeah. Uthi nje uzoshaya nje ingane zabantu ubulala ingane zabantu yini? Hayi madoda. Wena ufise ukuthi uba nengane one day urape ingane yabantu and then bese mfethu for what? Cabanga ulale nomuntu engafuni ukulala nawe lana naye ngenkani. How do you enjoy that? How do you find pleasure in that? Mulwane madoda. Hayi khona impela kunjalo siyakhuza nasemasontweni sibonile ivideo trend. Sabe yabhuka sibonile ivideo trend kamzalwane nomzalwane obuye neyibeka la eqolo. Manje lela sonto lela face manje yabona manje. Yafesi. Kodwa no mafethu siyacela ukuthi niyeke kuyithwendisa la video iyekeni mafethu nathi sikhuza lo awaleza iyekeni kuyithwendisa kakhulu iyekeni mafethu kuyithwendisa la video idelete kube yidemon nje mhlawumbe lifikile nakhona labakhunga in kodwa ke kuzodlula ngibona isimali sendoda kuzolunga move up screenshot yezi sebefake bamfake iJazz Pirates noma bafake le Chiefs lo yeah ladle mnyama yo hayi abantu mfethu ngeke kukhona enye futhi evelile yazi into emeke yenzeka kuvele kube kuningi vele kube ngathi nje iviki lakhona kukhona enye evelile yasemontweni ababanjwe emontweni kukhona enye evelile ekibone namhlanje ababanjwe emva kwendlu omunye egqoke uniform omunye akayigqokile uniform yesikole ubani intombazane efaka uniform yebo intombazane efaka uniform yesikole guys I think yazi nimele yenziwe amafoni nje ama smartphone mele khathwe off strays kahle ama smartphone no enye nje mina ngicabangayo emele yenziwe bengeyibuka kumele kuvala uTikTok because abantu bashutha lezi nje nje babona abantu beganga lapha so ucabanga content yakho no ucabanga ama numbers awazi ukuthi izoyenza nje senjena umuntu but ucabanga ama numbers uthi mangabashutha la ama numbers ngiyawathola nanokuthi umuntu wena vusa nje wagacela kancane mhlawumbe nje intombi yakho or intombi yomunye umuntu ivele mhlawumbe nidlampani siyobona ku TikTok ukuthi wena ubheda kanjani neze boyfriend cabanga TikTok yini what for uzogainani yeah ne no kulungile mfethu silungisa udaba namhlanje bafethu udaba namhlanje lithe ukuhluka kancane kodwa ke ahlukile ngoba still elabantu abathandanayo owabantu kade bethandana obafisa nje manje oyi1 wabo ufisa ukuthi bephinde beqhubeke nakade begcine khona ngoba manje aka understand ukuthi kwenzakaleni and ufuna ukwazi ukuthi lisethelwe noma iclosure ke or something yabo kungavile nje sokudu usuthule sekuthule nje asazi ke asithatha uhlangothi hey boy ndoda ngekabi khona uzokubika nkabi sabuzosisi kade khona okuzayo no asilanda lesamba naye sondela bafu azoyichaza isitolo sakho mfethu phela hayi ngangena nje lapha hamba kahle phela yeah sikhona igama ngoWandile Madela no la wandile siyabonga bese usibhalele nokuthi usithembe ukuthi singakusiza ngale ndaba yakho ngicabanga ukuthi ke mhlambe vele ngoba usibhalile ngoba khona omunye umsebenzi osusuka ubona siza abanye abantu
into kanjalo ya kodwa ke futhi ngicabanga futhi ubonile ukuthi abanye bayasizakala siyakhona ukubatholela abantu bako back abanye asikhona ukubatholela abantu bako back because umuntu mase movile kuwena mhlawumbe ngenzeka ukuthi unezathu ezinkulu esingazazi thina o mhlambe sebemlobolile mhlawumbe usenomunye umuntu yabo impilo isiyaqhubeka yabo ngeke ke simlanda ngenkani ngiyakuzwa even though umthanda ini uyabona ngeke kodwa uthanda umuntu engakuthandi yena yabo into kanjalo yes ubani na vele lezi ngaye ka uThabang Thabang Thabiso uThabang Thabiso yeah umuntu wesilisa naye umuntu wesilisa naye ubhuti nje ngithole ngizwana naye ngathi ngi-investe a lot kuye but suddenly sokumuntu ongasatholakali angazi or ungiblockile or kwenzakalani because ngisabathi ngiyamfonela ngiyamWhatsApp do akatholakali satholakala njengoba sengibona iphela iviki kanti bekuwumuntu isihlezi sibonana beningashonelanga singabonananga so lesikhathi singakanani nihlukene manje engayibambe phone engatholakali engekwenze lutho njengoba namhlanje kuyi-Tuesday kanje I think iviki lesi-2 esiliqalayo enyamalele nje engakuthola but sewuthandweni sina 3 months singathi inyanga na 3 months and yeah 3 weeks or 3 weeks so 3 weeks Yeah. oh okay Yeah. so tshela mina yini le kade uyithandile ngalomfowethu lo ubhuti lo ubani uThabang yini le uyithandile eyenza ukuthi manje ugcina ubhalela nathi ngoba nakho samtholi uthi uwazi ukuthi umthole back bafethi ku-LGB nazi nani ukuthi uthando kusikhathi sokuthi litholakala so ngithe mangithola uThabiso ngithola urechte manje ngithola urechte ngathola umuntu right wathola umuntu right lento oyifunayo lento engiyifunayo umuntu nesilisa ubone ngani ukuthi into oyifunayo umuntu osilisa ukuthi cha yazi uthando ebekanginika lona oh yeah understand umuntu mawudinga isikhathi kuye bowusithola but manje nje angazi kwenzakalani but nje ungitshintshele futhi kancane kakhulu so that's why ngize ngathatha lamandla ukuthi ithi nginibhalele mhlambe nizongisiza nami njengoba nihlezi nibasiza awucabangi mhlawumbe ukuthi ngeze ukuthi mhlawumbe uyena umjida ngeze kuye uma nithandana ubevele mhlawumbe naye ethandana yini nabantu mhlawumbe ngeke nayikhuluma conversation kanjalo during umthandano wenu mhlawumbe umuntu wabantu besifazane mhlawumbe sebaleka ubuyile emuva ngoba besifazane nje yena ke washo ukuthi ke wajola nabantu besifazane but ke awazi vela ngeke uthole nje umuntu straight usasemadodeni I understand okay makathi useka ngapha emadodeni nami ngajabula ukuthi ish sengithola so umuntu okay I have a question my brother I have a question ngicela nje mhlawumbe ingabi personal nakubabukeli mhlawumbe kwakhona babukela ingaphezulu kodwa nje ni question mhlawumbe iba offended yabo angazi ungabe offended ngombuzo nje ukuthi enake yini le eyenza ukuthi laba bantu aba njengawe abaphila njengawe ngithi uthanda abantu besilisa yini ungathandi abanye abanjengawe straight like yabo why ufuna labangathi ba straight wena ufuna labangathi bathanda besifazane why ungafuni abanye I don't think ine offense part ayina offense okay yeah akukho right ukuthi uthandane nomunye umuntu under LGB understand because uzosithola usebenzisa legama lelo ufebe obuningi so at least mangabe uthole a straight guy understand angeke ngisuke ngithi ngiyolanda omunye umuntu ofana nami yes eqaleni kuzoba mnandi mhlambe for that night isidakiwe kuzoba mnandi but when times goes on uzophuma yenza into zakhe yabona le ajwayele ukuyenza le besenza nje thina bekuwuzigangela not ukuthi it will always be a relationship okay so nobani ke nalo ofana nami isinegangele nje like umngane kahle nje friends with benefits but futhi iya confuse lento yazi why into iya confuse because most straight angithi mo straight naye ujola nani namantombazana so when you prefer ukuthi afebe namantombazana abuyeze ku awunankinga nalokho anginankinga nalokho umuntu westraight angithi umuntu wesilisa sure understand okay vele lento yobugay not wonke umuntu oyithandayo or oyazi understand so abanye baya ngokuthi ngiyontshontsa bese ke thina ke gays we catch ama-feelings sesifuna umshado yonke lento but with this guy engibhalele ngaye bengakabheki umshado but i-relationship yethu ihamba kahle isahamba umnandi uhave la understand ngisho ukuthi bengi-invest lapha ngitshela ukuthi sengithola urecht okay no yazi lento engiyibuza ukuthini nabafo nginokubabona le kulenye location la khona ngama Sunday in
so mhlawumbe yabona ukuthi bonke bayinto eyodwa straight Yes, yabona bayinto yes. eyodwa and then ngiyibuza ukuthi because ngiyazi ukuthi bathanda abafana abangathi ba straight ngoba bekanjena bayinto eyodwa Suke mabesuka la kuzokwenzakalani kwenzakalani boyodlala ke bezela ufriends of benefits kuyenzeka usambe sodlala thule khona la ama-out sambe nama-out Kuyenzeka ndidonsela kolo. bezwayini futhi nje into lo kwenzeka ayibayanwa ayihlezi nilwa Thandi. yazi lokushayana nodwa niqhumisane angithi phela suke sekangithathela umuntu wami njengomngane ngithi siyahlala phansi sixoxe yeah yazi Thomi ngithole ubani bani sika bani bani last week sinesibiza amagama endawo yabo yeah naye sekafuna ukuyozwa lento engithi uxulayo bese qala lapho ke fight Eplaza yabadoda. hayi banogqumsana bayashayana Bashana. lokushayana ukupapolo phela kuthiwa ye wena Ngijwayela kabi. thatha indoda yami abathi thatha umuntu wayo thatha umuntu Ngempela. banogqumsana Cha, nje ngithi but it's to goes to see. goes to see Yeah, it's to goes to see. No, siyakuzwa mina. no nginankinga mfethu bengifuna nje ukuzwa leyo information leyo Yeah. yabo in phela ngithi singabantu sonke siphila emhlabeni owodwa sonke Yeah. yabo ukunderstandana nje akusinto eyinkinga no mfethu akunankinga but lo sume ukuthi sikudonsele yena ngenxa ukuthi awusakhona umthole phone nani nani sikwazile ukuthi simthole so uzoza lana ukuthi oba phela akazi ukuthi sihamba nawe yabo uzoza lana and then asitshele ukuthi kwenzakalani zithini yabo in and then bese ke nawe siyakudonsa uze and then masuzile bese nikwazi ukuthi ke nikhulume thina ke lana azizile kuzokukhulumela so uzoyikhulumela wena So uMickey man kahle kahle. yabona especially udaba njengalo lunzima impela ukuthi ngathiwa ngitholakala ngifakaza ngincenga le ndoda ukuthi zikhulumela wena Ayona thiyazi ngodo. thina nje sikwenzayo phela nibanceda bayi nami ngizithemba ukuthi uncedo ngizoluthola Hayi sizozama. asozama hayi sizobukela sozama Ayifaka isandla naye. yeah so sifake isandla but already sizamile ngokuthi sibize Yeah. hlangane naye Simcela. but phela 2 weeks ungamboni 2 weeks nje ngilokhu ngamboni ngiyamfonela la ngimthola telefoni no WhatsApp kagaba ngimthinto angazi or umblockile or kwenzakalani yabo so lesiwa ngize ngathatha lesinqumo sokuthi ngicela ningincede incede no kunankinga simfonele sizwe ukuthi Hayi. Nkosi yami. Khale ndoda lena yazi iyabheda face nawuthi yena yenzelani nto ebuhlungu. ngoba noma so investile kumuntu sozitshela ukuthi la sengithola umuntu ngoba naye mangabe kukhona akhala ngakho bengenza sure ukuthi uyayithola into ayifunayo nje ngoba nami Ngicela ukumfonela ngizwa. Sure. Hola mfethu ngithi mina sengifikile ngakule location ongisendele yona. Yeah ngaku stop sign nje ubonde lunjani ekhala lena. grey Ubondeni lu grey. Olu-green. Yeah lu grey ubonda la khona. Awusahlangana khona. Yeah bengicela ukuthi usondele ngakhona mfethu. Athi ngisondele khona yiko. Sure. Alright nyabo. Shosho. Abonga. kuzwakala kuwumjito oyingqwele ngiyamuzwa mina ukuthi Shuthi igama lakho Thabisi. Thabiso Thabangi Thabisi. ayi nginto zihlangana ukuthi bese nginayo ifoni ngimbhale ngoThabangi Thabiso Okay. but mhlawumbe makuthi usabang lo because uzwakala ngathi umjito kodwa phela vele mhlawumbe ngithi vele ngithanda abantu aba stress mawuhlapha usemove on ngokwempilo unomuntu osifazane mhlawumbe in or mhlawumbe usenenye enye indoda ewuwena mina i-clarity engiyifunayo ukuthi angibeke ukuthi kwenzakala nesimephi siyaqhubeka or siyayiqeda so le that nto la uzokwazi na khulekile phambili mangabe ukuthi ngiyaqhubeka Ngicela ukumfihla. ngiyathola no yeah sizocela usuba futhi ukuthatha kufaka emotweni so that umjito mayifika lana esifica ungekho hayi ngiyalitshela awu seshayila akayosi kanti soyosile akakayidla soyidlile udla icala mntanami bathi amanzi la kamakho naphinda ame futhi sazi-ke noma azoma yini ngoba kunje nani niyazi-ke bafethu soyosile akakayidli kanti soyidlile udla icala hayi bafethu bathi amanzi la kamakho naphinda ame futhi sazi-ke noma azoma yini siphethe ingibongelela Mfethu.
bafo Cha ngithe ngibuya emotweni ngavele ngambona. kuhamba kanjani mfethu hamba kahle kanti uqhamuke khona la eduze nje Kabona eduze ngoba ngizole khona ningifonela manje. cishe wasibamba siyagaya Bese ngiready because manje yazi. igama ubani konje mfethu Ngothabo. Thabo Yeah. okay Thabo okay Thabo. okay konje sime silokhu sithini sithabiso Sisithi uthabanga. Thabazi okay Thabo Yebo. okay no yilo muntu lo osithume kuwe olokho obhede igama lakho Hayi. thunyiwe lana kahle kahle ngiyazi ukuthi uyayibuza ukuthi lezi ingqondo yazi konzakalani Ngiyezwa. cha igama lami nawe yibusi wamanqele lo nomusa wamanqele nguyilo kade Angiyazi ukuthi ngiyabona manje. Yebo. lo shutha ucameraman Ukhamera igama lakho camera wakaman ismoke wasman yeah. Wamen hayi ngiyezwa. mfowethu ubuya phona emakhaya Ngibuya la eLokhoze eMsinga mina ngithe hayi. okay Nakhona ngivela ngabangani mangise manje yazi. Umqondo udidelile mase nje. Ah bethu ungakunaki lokho. Hayi sanginanzi. ngiyabona ukuthi uyijonge phela la khona leko msingo manje ngithole liwe ephelele lezi ikipa lezi olunazo Usping ikipa lezi kanje ikiba ngingazi ikiba zakhona kodwa ngesithawula kanje sakhona isikhwama sakhona ya shoda nesikipa ngesiba nje sithola iskipa. kumele qa Cha bebonakala. Elicaca nje mfethu baqhamuka kuthi ayina yake Ngiyajabulisa manje njalo. yake Mina yaba ngikhuluma nje. Yebo. Ngiyayicabanga ukuthi kanjani. Angajabula yazi nje ngibeka kanje yazi ngajabula. no akunake yapho Yebo. hey that's isithunyiwe siyabathunywa mfethu Yebo. indaba esizelelana nje azizele nje zizelele indaba le Yebo. so lo muntu ukhala ngakho ukuthi nafethu sekuna uthe nesikhathi nazana Yeah. and then sekukodwa futhi sekunesinye isikhathi sesingango 2 weeks manje seningasaza ningasaxhumani akuthole efonini akuthole ma social media akuthole ku WhatsApp so I understand noma umblockile waphuma kuye noma mhlawumbe ulahlekelwe ifoni noma kwenza kazi yabo so ngoba esithumile ufuna ukuzokwazi ukuthi umcacisele nawe ukuthi kahle kahle kwenzakalani u right yini yabo into kanjalo Yebo. angazi mfethu khona nemuntu ofika ekhanda lakho ocaba mhlawumbe kaba umuntu khona umuntu ongafika ezokuthuza ucela uxolo kuwena noma mhlawumbe nayaxabana or mhlawumbe nomngani wakho mhlawumbe wadi nawe wamgcina khona mhlawumbe umuntu ofika ekhaya Hayi angazi kazimana makushe. akunamuntu ofika Hayi makushe impela. Kusengididekile ukubala impela manje. wena wonke umuntu ozona naye nokwazona naye akekho mhlawumbe omlindele ukuthi engathiwa uyakucinga uyakubheka uma ulahlekile uyakufuna Ubukhona ongahlangana naye endaweni yabona. khona Yabona nje mina ngikutshele ngake ngangalahla ifoni Yebo. anima ngilahla ifoni bayitshontsha Yebo. isitori sami leso bayitshontsha Yebo. yathi babetshontshe kade ngomuntu owayejola ngaleso sikhathi Yebo. umjolo wami usanda kuqala Yebo. wawuna 2 weeks mangicabanga Yebo. sekumjolo wakudala lo wawuna 2 weeks bawuqalile so into eyenzakalayo mayeke sangithola efonini akangithola indawo esinilahla ifoni akazi nayo kwenzakalani wavele wezongibhekala ngihlala khona Hayibo. yabo that's why ngikubuza ukuthi nawe mhlawumbe mawucabanga kubantu wazana nawo nabangani bakho nefamily nothandana nabo ukhona mhlawumbe uma wathuka uyanyamalala ongaze ongakufuna ekucinge ukuthi hawu seshonile manje uThabo sekwenzakaleni ngoze Hayi khona umuntu ngahlangana naye endaweni kodwa nakhona nje kwavela kwamazima ngoba ngangixabene lo munye. manje lo muntu lo uthanda ohlangane naye endaweni ucabanga ukuthi ungaba uyena mhlawumbe ongathuya uyakucinga Yangicabanga yena uba ngiyasola nje. wenzani ngoba uyazi ukuthi umuntu owahlangana naye yini wamblocka waphuma kuye Kwayenzeka izinto zokwase ngimblockile uba izinto zazinzima kakhulu. Yini enzima kakhulu iyo le situation. Yebo. okay Yeah. so lo muntu omcabangayo mangathiwa ke angisho ukuthi uyena leyo sihamba naye Yebo. kodwa mangathiwa uyena Yebo. ungamnika nethuba elinye siniqhubeke nizwane noma mhlawumbe uzomtshela ukuthi hayi cha Hayi impilo ngakulungisa ukuthi silungise izinto zibuyele esimeni saso. Oh. so ungalungisa naye Ngalungisa izinto. okay Ngalungisa izinto. okay no hayi ukhona leyo sihamba naye ngizocela ukuthi ubafu emlande Ngicela sinivala amehlo mfowethu. ukusondela mfana ume lapha yenza nje usondela leqabi lesithusa ngicela nje ukuvala amehlo ukuthi bayifika la ungamboni Ongamboni. yeah and then ungisiza mfethu Ngikusiza. awuzwe
nakho Oh hayi. nakho phela ngimfishana ngithi mina manje Angiboni, ukude manje ngiyabona. angisafiki kahle lapha phezulu Oh. yeah awubona ngithi Angiboni. ngimise mina emingaki manje Angiboni. awuyiboni Hayi. okay ngcono akunenkinga yeah mhlawumbe umuntu esihamba naye ukhona njengamanje ula phambi kwakho so ngizocela ukuthi mhlawumbe kube kuthi makuthi khona afuna ukukusho before uvula umlomo or usikuvula amehlo. Njani ngibonga futhi Thabiso. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani because sokuphela iviki lonke ngizama ukukuthinta awutholakali angazi or ungiblockile or kwenzakalani so yikho bengifuna ukwazi. khona Hayi. nayi clue mhlawumbe ukuthi uba Hayi sengiyamuzwa. Ngiyamuzwa. Ya, lo ngahlakana naye sengavula. ngavula amehlo. Ya ngawavula amehlo. Uthe igama lakho uThabo njalo by the way. Futhi wena Ngabhala wrong because njengoba ngishisa sihlangana isiminyaminyeni. So Thabo uyamazi Hayi bo ngiyamazi phela. uyamazi Ya sahlangana endaweni kodwa nje kwakunzima lapha. kwakunzima Kwakunzima kakhulu kodwa bona uthando linzima kakhulu. Yini mana? yini izimo Yini ayenzima mfowethu? Ngahlangana endaweni futhi ubona Sasukushilo lokho ukuthi uhlangana endaweni. Yebo. Yini enzima ngothando? Ngothando mfana yabona umuntu wasumthanda. Lento yakunike yona uba ngabona into angenzela zona. Okay. Wabona izinto Yebo. awu Angenzela zona. Wathi wenzani? Akhetha ukuthi ngeke ngisamyeka. wamiyeka nje kodwa futhi. Kodwa ngamyeka still angidizi izinto. Wamlekelana. Nami izinto zasengixakile izinto nami Yini lezo zinto lezo? ngangiqabe nomuthi mina kubona uma unenkinga zayo inkinga lezi ukuthi uphumele uye side. njengoba ngicela ukungena emlongeni njengoba uthi kube neyinkinga kimi nawe or kumuntu obozwana naye Akakulo muntu engizwana naye waba nenkinga naye. so so ubuyele kumuntu wakho Sengibuyele kulo nganginaye manje. okay so into engifuna ukuyibuza mina ukuthi wena Bafo nawe wena Thabo Yeah. maniqala lento nimanhlangana nikhuluma nishelana niqomana anikaze nikhulume neyokubuzana ukuthi awunayo umuntu othandana nakazi umbuzo wathi kimi into nje complicated but asiqhube into yami naye ngazitshela ukuthi akusho ukuthi mhlambe kuhlukene or ipatshene something understand vela umuntu engeke umthole emntwini so ngazitshela lokho njengoba ngisho ukuthi 3 weeks yonke ngizwana nalo muntu Yebo. understand alikila mahala bengibona every day but le viki leli yinto esenza ukuthi ngikhethe ukubhalela nina ukuthi akazongicacisela ukuthi kuphi la ingone khona mhlambe khona la engimoshe khona silungise if kuyinto elungisekayo. Hayi zonke umuzi ajamuzi phela khona la one khona la mboshe khona ngokuya kwasho khona. Uyengithanda kakhulu futhi ngeke ngiphoxa futhi nalo. wena ubomthandana mhlawumbe ubuthanda izinto akwenza Ngangithanda izinto angenzela zona Hey ezinhle. wakusho bokungenathando Yebo Thabo. Yebo. Nangebuza. ngicela isondela ngapha lona Uthi bengenathando. Kodwa manje ngithi into mayisingiyibhekisisa siyihamba kabili. Eh. Unothando lo kwenzela kona kube ibili. Obumthanda. Hayi bengimthanda kahle. Yini pho le kwenza uhlukane? Bengenza into ezinhle ngabe Yini le kwenza ukuthi uhlukane naye if ubumthanda? ngihloye naye benginokunya ngapha esayidini ngithi okunye mana okunye mfowami okuhlaphe umuntu osifazane or umuntu wesilisa ka umuntu esifazane wesifazane Ubazi umuntu wesifazane ukuthi wena ubuzane namadoda. bengazi. Wabona egcineni. Wabona. so ingakho wagcina isinqumo sokuphuma kubaba phumi kimi ubuyele kuye Kodwa manje ngikwazi ukuphuma kuyena ngoba sengimthande kakhulu. ubani Yena lo ngenzela izinto ezinhle. no Yeah. hayi mina futhi mina uzongiuza for umuntu wakho usamthanda umuntu wakho but yethi kimi usafuna ubuya kimi Samthandi yena. bafuna ngicela ukwazi la uBafo lo uyamthanda noma uthanda izinto akwenzela zona uthanda ayikapi uthanda abantu besifazane or abantu besilisa because uBafo uthanda abantu besilisa Sengithi ngibeke nje isimeni sakhona. Sengithanda abantu besilisa. usuthanda abantu besilisa Manje. Yebo manje. Lokho bese ngikhanseline ke manje. Ukukhansela nini manje noma? Ngikhansela manje Manje. ubusengeze into ezinhle phela. Mina into I understand. I think mhlawumbe ngicela this is a joke. understand wena ukuthi mhlawumbe noma ngithi ngizama ukuhlanganisa lesito sakhe mina angi-understand angimtholi Okay, ngambuza wona umbuzo okay ngine question cacisa into yakho la uza okay it's fine if ukuthi manje njengoba ngicela ukuthi bangincede ukuthi
ngithola ukuthi kwenzakalani. Yebo. So mina ngicela ukubuza ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe. Engakusho nje isithando sami ngayibeka nje. Sithando sami. Iviki lonke unyamalele. Iviki lonke unyamalele. Lonke iviki unyamalele ungiblockile awukhulumi nami ngisaba ayikho indlela engazama ngokuthola ngayo. Njengoba sengize ngicela abantu ukuthi bangitholele wena ngikhona ukuzwa ukuthi inkinga kuphi uvela manje kodwa uzothi Usigebengu nathi. angeke futhi kusasa unyamalale mase usukile phambi kwamakhamera. Sekwenzeka izinto ezinto zenzeka izinto kodwa ngiyathanda kakhulu ngiyokuhlezi futhi nginawo. Angibambi lapho. Uyamthanda kakhulu bephezulu naye. Ngaba sibongo mfowethu. Sibonga wasithola. Job. Job. Okay, Job. Yeah. Cha Job angiboni content yeni singayisho le. Ubafu usevumile ukuthi aye. Mana bafo mina sengifuna ukuzwa ngawe mfethu njengomuntu ezengaye la sizosiza wena nangobafo uyamuzwa ukhuluma inkulumo engwiji ikhwebu ukhuluma lokhu uthandanile nawe while enomuntu wesifazane and then emva kwalapho wakuziba for like 2 weeks ekuzibile engasakhuluma nawe wazi ukwenzakalana ngasho ngolutho kuwena and then boom sesimlandile manje siyakhona ukuhlangana naye manje usethi uthanda wena usethanda wena manje Angeke futhi kuphinde kwenzeke le same story na. Lesi esibuya kusesenza ukuthi ngigcine ngifika la mina angeke sizithole sesibuyela futhi Kusaphinde kwenzeke lokho manje. Kusaphinde kwenzeke. so lo muntu lo uthandana nawe wesifazane uzomenza njani Lo umuntu esifazana oba ngine sehlukene noba nengane naye sehlukene lo. Oh baby mama. Ingane useyithatha siyikhulisele thina sobabili. nikhosana banalo Yebo. uzoyikhulisa ingane ilethe isoyo nje Ngiyamkhulisela Kodwa uJobe into ngoba ngiyamthanda uJobe ngingamkhulisela ingane yakhe. so most uyamthanda uJob usho ukuthi le nkulumo ekhuluma njengamanje ngoba ekhuluma ukusehluka nalo uthanda wena Mina bengifuna ukuthi abuye kimi so uyayivuma njengoba bengichazile ukuthi ngiyayivuma. yabona mina ngithiwa ngiseyinyaweni zakho seqathulweni zakho Kodwa ngisazobe ngifaka bengingathi ngiyamuzwa yena kodwa angeke ngiunderstand awuze I ngisazobe believe. ama specs angeke ngijahe ukuthi ngimthathe sengithi sesihlala endlini sikhulisa umntwana. Understand njengoba esho ukuthi there is a baby involved but kumele sithathe ama baby steps singasaligijimisi njengoba besigijimise ekuqaleni siqala ukuhlangana because yonke into beyi fast ngokuthi angizange notice nanokuthi kune baby mama. so ayithola Hayi singayizwa manje ifamily le makunjalo. ifavele Awe lokhu njani? Uhamba igama lakho? Wandini. Wandile. Mina ngitshele Var ne. Ngitshele nje iqiniso ukuthi ngicabangani ngale situation. Because vele kahle kahle sisosiza wena and wena omele ukhulumele yes nomuntu wakho kodwa icenge usuku kumele siku-advise lapho ngibona ngathi khona lokuleka khona. Mina ngicabanga ukuthi uJobe la umiyeke. Number 1 uJobe confused. Job akazazi ukuthi ufuna. azazi uthina iphimpela afuna uyiphila Yabona nje ukubuyelana naye kuzokwenza ukuthi impilo yakhe ibe nzima. Uzohetheka ngezinto ezi unnecessary. Mothi yebo usho Uyavuma uJobe man Job. Yini evuma? Manje ubona enakanaMntwana mhlawumbe. Kahle Job. unaye umntwana Cha umntwana nginaye. uJob uzenza clever too much. uJob. Wena shiya uJob phansi aqhubeke Njengoba asho ukuthi ungithandela into zami ebengizenza. uyaqhiwa sithando sami khona manje. Wathi uyakuthanda manje. weJobe ngiyaqosa bafuna ukuphazamisa yini eyenza ukuthi mhlawumbe ungacabangi ngekhathi umzibile for 2 weeks ungacabanga ukumbhalela imessage umtshela ukuthi kwenzakalani uthi ishazini mina nginomuntu wasendlini lana sinengane manje ngiyaqolisa yini eyenza ukuthi Manje ungakwazi suke izinkinga zibaningi kakhulu. Kodwa into zenzeka ngenye indlela. Lesho mina ngibuza ukuthi angeke sisaba nezinkinga na ezizophimbe. Wena kuyothatha isikhathi ubona. Ngiyakubona. Ngathi awunakile. To get your point yabo oyibeka ngakhona ukuthi along the way ngizohetheke. You understand? But belisasekhona uthando for uJobe kodwa ke athi siyenze kanje. You understand? Angisho ukuthi ngithi ngiyajabula ukuthi uthi uyabuya empilweni. Ngicela ukumstudisha because angithi belisaselosho uthando lethu. You understand? Ithi sinikeze isikhathi nyana but aseze kuba maqhadu njenga seqalele. manje usuyazi Sekusingazi singibhekene. You understand? Ngingazi ukuthi yena ubona kanjani mina ngiyibona kanjalo angeke sathana ngale ndlela ukuthi every day wozendlini in sesizo nje sibonana ngalelo langa sibonana ngalo sijabulisana masijabulisa sifundane
ngoba zange sathola isikhathi sokufundana mase sikhuluma nje iqiniso. Okay. Yabo kodwa manje usuyamazi ukuthi umuntu kanjani. Sengimfunde ngamqeda njengoba silana. Umbonile ne? Sengimfunde ngamqeda. Bali uyamthanda. Inkinga yileyo. Wona Jobe. Hayi. Ngilapho nami nalapho lakho. Ula khona la. Yebo. Ngimthanda kakhulu nami kakhulu lento ukuba ngibona into esho ngiyibeka kahle. Ingane yami siyifamily naye. Okay. Oh wena ungene emlonyeni bhotwana ngifuna ukubuza lo mbuzo. Ungithandela ukuthi ngikhulise umntana wakho or uthanda mina? Cha umntana wami yazi lokhu ekhulume ngawe. Hayi umntana wangu ngibona kahle Jobe akazange ukuphumalize. Umntana wangu ngibona kayi-1. Jobe unamanga. So ke awuzwa ngisho ngizomstudisha because uza ne-agenda. Umuntu Jobe unamanga. Engakuze ngikubona nto. Uza ne-agenda. Wena Jobe unamanga. Awukhulume nje Jobe uqamba amanga. Ize ngisho nje hayi umntana umphatha kahle uyakha. Hawu musu uqamba amanga uyaqhubeka. So Jobe sicela ke sibe serious la. Ubafo. Uyamuzwa uyakuthanda. And he's willing ukugaya elenye ithuba ukuthi nibe nenye chance akufunde kahle. So Jobe tshela mina mfethu. Uyamthanda ngempela ubafo noma? Hayi uje kungisho nje mtwakithi ngiyabona uthando libe nzima kakhulu kodwa nje izinto kumele wazi ukuthi izenzeka izinto ayigcineni. Okay, akubuza kanje. Yeah. Awunankinga wona nokuvela ukuthi uthandana nabanye abantu besilisa ngoba umuntu wesifazane awunankinga nalokho. Lo wesilisa. Angithi bese kufihlile lokugcineni kodwa safisa kuveza kodwa ake. Awukuyavela ma ufuna kuvela kunankinga. Kwaziwe. Kodwa manje kusube nzima kakhulu lezi izinto. Kusho ukuthi sezinengqinga mesisazohlangabezana nazo. Yabona manje zibaningi inkinga zenzeka. Kwamanye basuke bengazi abanye bebone bayabona abanye basuke bengazi. Kodwa igcinene begcine sibebona ki. So mabebele bebona abantu ngeke kumena inkinga asenginankinga napho. Awunankinga. Ngiyokhuleka. Engathi nje ufuna ukukhisa phambi kwabantu mhlawumbe ku-event ungavuma. Ezinto angithi ngifune ngihloniphe uyazi izinto ngithi ngingashada lo muntu lo naye. Mesingacima ikamera ngamqabula manje. Hayi waka ngimhaka lo uyawusiza hug. Yes. Angeke umqabula. No the hug right ihug. Yamona umuntu athayile. Amadoda esizwe amazulu kahle kahle sengibeke kanjalo abantu amadoda ezulu ayebe nakho ukufihla understand sengiyakwazi awe ngakho because njengoba ngisho ukuthi isikhathi esizwane ngaso understand besingayenzi publicly besazi ukuthi emgaqweni siyahlangana hike ungena emotweni siyahamba singena endlini kithweni ke siba so awunankinga lokuthandana nomuntu kanjalo wena ofihla la for iculture yakho ofihla for abantu ukuthi esha kumele ngabe ngibona awunankinga nalokho kona kunokuthi kancane kungidisturb kancane because mina ngumuntu owaziwayo mina like ngiyaziphila impilo yami ngithola but ke njengoba ngisho ukuthi la cash man yeah maybe kuzogcina kulona ngaphethe kwisikhathi uyijwayelanga yini ongayijwayela kwagcina sengijwayela kodwa igcineni kodwa so wena nje uyaqala vele ukwenza into kanje ngayo baba ngiyaqala yeah okay ngiyabuzwa okay ngiyabuzwa no akunankinga if wona job ukhuluma into ekhulumayo nje ubafu ethi uyakuzwa and he's willing ukukupha ithuba akunankinga ngesimphikiso yena umuntu esize naye lana so ngicabanga sokuningi senokukhuluma nangefoni nani kodwa ke shuthi angazi shuthi uzokwenza nefoni yakho ubumblockile ulahle ifoni ngablocker nami ngoba ziningi inkinga zenzeka emhlabeni fukithi ile mama lo mama lo ungivalile leningi kakhulu bengimthanda lo mama lo mntwana naye ubaba umthanda ya bengimthanda kakhulu bengimlahle buke kumlahle kodwa ngithanda umntana wakhe kodwa uthanda umntana wakhe uma ngizela umntwana ngathi khona umntwana ngimthanda so phasi komntwana nomama noWandile uthanda bona ngiyibhekisisa kahle ngiyibona ifamily leyo bonke ngabo boy 3 umama ngamlahla sengithanda umntwana ifamily nayo iba okay no akunankinga ngicabanga ukuthi Wandile akazi khona ufuna unina wengane ngamlahla sinesiqiniseko esingakanani ukuthi umama womntana uphumile pitch umntwana uyamhlukumeza yamshaya umntwana manje unomphatha kahle umthenke ezimnandi umbonisa ukuthi yazi yovusi wena wejobe ne Jobe adlala yes yabo yes futhi singadlali ngama feelings kaMjidi
uyabo Oh, no. ungathi wow ngithi mina ungadlali ngama-feelings Inhliziyo yakho uthando. exactly Thank you so much. ungamenzi Ngizomashipha. ungamenzi inyoni yabo ungazenzi uhlakambile Ngiyathola manje singizwa manje. uyabo Yayizwa. Ungayizwa sokulesikhathi Job. No, uthi manje zizwe akumele ukuthi uphoxe. Okay. Kodwa kumele awuzwa kahle hlonsela mina ukuthi angithi bafike nami nawe ungakimi nawe. ngakuwe kuphi Phela ngiyabona manje ngendlela ongakhona manje ungendiweza nami. no into engishoyo mina Jobe la ukuthi Job Wane? umuntu mayekuthanda number 1 ungadlali ngani ngothando lakhe uyangibamba ungambhayizisi menze isilimo Futhi ungamphoxi futhi. yabo ngiyathanda ngoba futhi nawe oqedela ama sentence sicela ukuthi lento oyikhuluma ngomlomo ke kube yiyona oyenza Uyenze. yabo ungagcine kuyikhuluma kuphela because mina ngokwami ngendlela engicabanga ngayo nangendlela engibona ngayo mina ngibona ngathi kahle kahle wenza lo mjidi isilimo but also awungathi nanokuthi vele ngeke sishintshe inhliziyo yakhe ukuthi angabe sakuthanda uyakuthanda that's why esibhaleni it's just that I feel sorry for him because wena utseva Kuba ngifoneliwe namana nangifona. ngikuchaza kakhulu yabo wena ukleva Funa magamas. nxese Eyiwe. but iqiniso Kodwa iqiniso kodwa leli. Abathi uzenzile akakhalele. So nawe uyavuma ukuthi iphuthu lenzile. Hayi iphutha lenzile lona ke iyasola manje igcineni. hayi ofuthi No, nginankinga ngicela ukuthi mina sendedele one day angazi kuwena bese ukuthi Uyaxolela kodwa. khuluma naye mhlawumbe ufuna Khona ungixolela kodwa engakwenza kuwe. Nesefoni nawo sangitholi kodwa ngithi manje usongithola njalo. Kuzobuyela kule ndlela Uzobuyela endlela ebisiyona. Sumndeni futhi siyifamily. it's hayi family Joe elikawuyazi. Hayi family uhlezi ngiyithanda. Okay. Okay, ngiyakuzwa babujob. Ngiyakuzwa kodwa ke angeke kusafana nasekuqaleni. Leyo nje kumele ngicacise ukuthi angeke ngeke wandile ungithabela ukuthi umuntu wami ubuyile. okay Okay. Yeah, ngiyabona bafethu ukuthi hayi anginankinga mfethu anytime ubuyile. So mhlawumbe one day uzofuna ukubuyela nathi emuva or mhlawumbe ufuna ukusala noJob ukuthi catch up kancane mhlawumbe angazi. Ujob uzahamba yedwa sizohlangana efonini. Because nami kusamele ngiyo ayiningqondo kahle ukuthi Okay. ngibheka apha emaku kanje. Njengomuntu ke mhlawumbe uJob osekade omgcinile imbona namhlanje uzomcela ihagi Ngiyijabulele ihagi job. Hayi ngakwenza kanjani lakithi. Si. Thanda kakhulu. Wakithi yeke kulahla. uthi bazokithi jabulele Job wena. Job yikho ukuthi uJob isikele mvusi manje masengikubambile Hayi okay. but hayi ku right La nginankinga Job mfethu. sicela ukubudedela siyabonga mfethu ukufika ucacisele uwandile ukuthi kuhambani Khamba sixolise futhi ngokulethela ini amakhamera Yes. nani but Yeah. you are happy But ngoba uthe vele umuntu nawe usufuna ukubonakala awusafuna ukufihla nje. kusamele ufihle manje empilweni kumele uqhubeke. kumele vele uphile impilo yakhe ne Yebo ngoba umuntu akeke akuhlukumeze. Ufuna ukwenza kumele ukwenze. ya Ngothando ngoba impilo yakho futhi impilo yami futhi. ekugcineni kosuku uzephila wedwa futhi Ngophila ngedwa futhi. ngoba bengakujaja kodwa wena qhubeka uthande bani Ngiyaphambi uwandile Yeah. ngimthanda futhi. Hayi ngiyakuzwa Job. sicela ukubudedela ke Job Hayi lo sadakala. Okay. siyabonga Asibona. Anginankinga ngicela uhlaphe nawe yeah. uyele endlini ke mfowethu siyabonga Yeah. Ungamagcina la. sicela ungene lapha le ndawo ngile imibuzo nje embalwa before sivale ishow sekudedela singene emoto lesibili emuva. Ukuthi ngabe uyaqiniseka ngesinqumo lesi sika Job nesinqumo sakho ukuthi guys ukona qhubeka this thing. uJobe nje mayikhulu Well yena ugcwele ubukirikiri engingabu-understand yabo. But njengoba ngishilo ukuthi ngibe sengikheshile okuningi sokulungisa ngendlela. okay Sokulungisa ngendlela yena yabo. Njengoba asho ukuthi bokuqala kwakhe first time yakhe yabo. Hopefully ukuthi i-first time izolasta long time yabo. long time Yeah. okay uyamthanda ba Kakhulu njengoba bengishilo ngaseqaleni ukuthi bese ngikheshile manje sengithole amaqondana. so makwenzeka mhlawumbe ukuthi lento izinto ayikhuluma la akayimini ngakazenze uzophasaya kanjani uzoqhubeka ufuna omunye umuntu or uzoyeka Ngishiya phansi umjolo ngahluleka la ngishiya phansi umjolo. Ngizithandela ibhiya ngoba ngathi ayizwisa lehlungu. hayi ngiyakuzwa lapho ke ngiyekizwa abaningi bethi hayi ibhi ayihlukumezi Hayi ayihlukumezayo. hayi angisho ukuthi bafu khona mhlawumbe ufuna
kusho kwandile wena Wandile mina into engitshela wona nje mfowethu bathi it's nothing but the truth. Mfowethu mina ngicabanga ukuthi nje genuinely ungayimoshela isikhathi mojob and because ufuna ukwelana naye ngoba umthanda, but is mina into engiyibukayo engipick upayo kujob ukuthi ujob is not serious. That's number one. Ujob is liking the fact ukuthi wena wenzani uyamnika imali Nenzela lokho engenzela uyamthanda. Vele singabantu siyathanda yini ukuthanda. So uyabona lo muntu okuzibe for 2 weeks if wena shoot house party yami bezobuyela nini kuwe. Yangibamba. So kahle ngoba kuyesethi nje uyakuthanda manje. Exactly. Shoot udlala ama character u2. Ebusweni bakho udlala i-character uthi uyakufuna. Asazi ukuthi noma sehambile uzoqhubeka unblock or niphinde nikhulume. So the only thing you can do for yourself wena ukushaya lo mjita lo. Akhona amajita grant. Baningi ama outlet ngaphandle. Because lo into azoyenza uzoqhubeka kanjani akhetha. Clever unamanga futhi. Ayikho mina into ephuma emlonyeni wakhe engibelievayo. Angazi wena noma uyambeliever yini. Ngimnika ibenefit of njengoba bengishilo ukuthi ethi ngimnika ibenefit of doubt sibone ukuthi Okay. umephi if usenza bona lo mene lo ayi njengoba ngisho ukuthi ayisengiyokhetha oba kaBhiya. Okay. Kulungile. Inhliziyo yakho inhliziyo ayiphakelwa mfowethu. So hayi. correct. La kunankinga ngicela ukuthi nje ube la eduze kwemoto then sizohamba khona manje. No bafethu hayi nandela siloko dabo soyishayela akayusi kanti soyisila akayidlo soyidlile udle icala. Nsuku zonke. Ngiyasola kathi uWandile wadla icala. Wadla icala Wandile. Kabadala. Hey madoda. Bathi amazi la kamakhona phindame futhi. Lawa kayangidida. Angazi uma yahamba noma awami iya understandeki ukuthi ikhona kuphi. Clever lo. Kula ukusa. Ulo. Wena lesimtshelile umtshelile nawe bafo. So kukuyena ukuthi uthatha maphi amazwi. Yeah, it's up to you. Yeah, kukuyena nenhliziyo yakhe. Otherwise, cameraman, take us home.